Okay-ke indaba ila njengoba sithi nje sahlala ngale njengoba since ngahamba ngayithi sina-7 years sihambile. So sithi nje ngahambile kwathi ngihleli naye. Sinengane, le ngane oyaziyo oyitshela ukuthi oyaziyo oyitshela ukuthi boyfriend yami akusiyona eyayo, eyakhe. Kodwa uNkulunkulu wami wema, kodwa yini? Ngiyaxolisa sisi, ngiyaxolisa. Sanibingelele nonke babukeli beBlack Live TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo sisothi-ke nawo kunodaba afisa ukulidalula naye kumngani wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila Dalo, njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyanibingelela abalandeli. Mina ngiqhamuka eMpumalanga. So kunodaba ekufanele engize la ngithi angizoventa ngalo cause lungiphethe kabuhlungu. Okay, luqala kanjani udaba? Luqale ngokuthi nginomngani wami kahle kahle. Umngani wami lo sikhule naye from ekuzalweni. Owala eThekwini? Wala eThekwini. Okay. Ukukhula kwethu sikhule sizwana, siyafunda ndawonye amabwana from primary to high school. So sasisahlukana-ke sesisema-varsity. Kodwa still besazwana because besificana ekhaya ngama-holiday siqhubeka umngane. So umngani wami-ke waseyashada-ke, mina angishadile. Okay, ekushadeni kwakho umngani-ke so indoda yakhe-ke vele uguy alright, uyabukeka nje, handsome, uyabona. Hayi ba usubona uguy kamngani wakho? Phela uyena uqhamukile wazomi-introduce. So mina I was single ngaleso sikhathi, ngingenandoda, ubaba wengane wahamba. Wangitholisa ingane ngaseyangishiya. Okay. So-ke mase ngibuka lo bhuti lo, hayi ngivele ngibona ukuthi hayi ngathi nami ngathi ngiba naleyo vavavum yakhe. Manje uyayi-pick up yini i-chemistry nakuyena? Too much. Okay. Uguy shuthi ayibone lento-ke after umshado ukuthi hayi no ngathi ikhona into ekhona nalo mngani kamakoti wami. Hayi sibe close-ke nomngani, sibe close nomkhwenyana. So umngani ungithembile ukuthi yabo akanankinga ngoba ngihamba nesoka la. Okay. Mase ngithole-ke athola umsebenzi le eMpumalanga kanti nami ngizothola owami umsebenzi ngale. So ngase ngimuva in noSibari. Indaba la iqale khona sengimuve in noSibari. Akazi kodwa usisi ukuthi mina sengihlala nendoda yakhe endlini. Inkinga iqale lapho-ke. Okay, I think inkinga uthi iqale ekutheni mawuthola umsebenzi eMpumalanga kanti nomyeni kamngani wakho useMpumalanga. Yebo. Wena wasumuva in naye. Awumtshelanga ngani? Angimtshelanga ukuthi ngihlala naye, uyazi ukuthi ngingale. But akazi ukuthi sihleli endlini eyodwa because naye akafiki ezovakashela umyeni wakhe, yabo. So mangabe umtshela ukuthi akeze azobheka la kuhlala khona umyeni wakhe akafuni. So mina-ke sengiboneke ugap ukuthi yokuvulelekile nanguguy nge-right. Abansini ngaze ngathola ukuthi ngiyakhulelwa. Imanihleli nje niyathandana? Siyathandana, siyajola kumnandi, bayafonelana vele nomyeni wakhe bafonelana. Lapho nonendaba? Even nama-video call ngiyacasha angitholakala. Hayi anginankinga because nangu khona la endlini ngithi owami. Naye owakhe ngendlela yakhe ngithi. Kodwa ngoba ngikhona la angina-stress, ngi-right. So ukuvakasha ngalana? Uvakasha ngala if mangibuya ngitshele yena usisi ngithi awungibuzele kumyeni wakho ukuthi akazobuya yini ezonginikeza ulift, yabo. If mawukuthi iyabuya like kodwa sijole ukuthi sibuye makwama-holiday kanje iy'nsuku zemaphasika nangoDisemba. So mase ngithi awungibuzele ukuthi nina akabuyi yini uSibari khona ngizongikherisha laphayana. Vele siyazana nobafo endlini ukuthi hayi nihlala ndawonye, ngibuka khona lokho ukuthi umuntu. Yabona nje kumnandi kodwa futhi ukhona unembezo ukuthi i-wrong lento oyenzayo. So-ke sihlalile-ke sathola umntwana njengamanje uneminyaka ewu-3. Iminyaka ewu-3. Senihlala iminyaka emingaki ndawonye? Sesihlale mhlawumbe close to 7 to 8 years. 7 to 8 years? Sihlala la. Akazi umngani wami. So bengifisa ukumtshela ukuthi njengamanje umyeni wakho kahle kahle bengihlala naye and isimo sakhe njengamanje asikho sihle. Useneminyaka mhlawumbe lo 7 years una 2 years egula. Qale ewumuntu onomkhuhlane like wanomkhuhlane lokho eya kodokotela abuye kube ngathi kuba ngcono kodwa manje ngathi isimo
sesingaphezu kwamandla nami sesiyangihlula. So before ukuthi kungaze kwenzeke izinto embi singakaze sikhulume naye, ngcono siqale simtshele ukuthi ngcono akabuye ubaba eze ekhaya, kodwa ebesazi ukuthi mina bekade ngenzani nomyeni wakhe and la sekuze kwakhona nomphefumulo. So manje umfonela umngani ngenxa yokuthi ubaba uyagula. Ngiyagula futhi ngiyaconfess ukuthi besithandana. So umfonela ukuthi uyagula, ubona ukuthi wena uzoba nesidumbu endlini. Ingakho usutshela unkosikazi wakhe. Kahle kahle usidinga isidumbu endlini. Angisidingi futhi kufanele nje kahle kahle kufanele sihlukane naye. So ufanele athathe izinto zakhe ahambe ngoba esegula. Uyagula. Yo. Kufanele athole usizo. Mhlawumbe asazi phela mhlawumbe kunezinto ukuthi ebelethe siyenzayo yabo. Mhlawumbe uma efika eThekwini uzoba right asazi. Kodwa nje isimo sesambe. Why ungamfunela ngokulapheka ngoba wena phela senihlala 7 years nengane na 3 to 4. Like why ungamsizanga wena? Why uzonikeza i-burden to umngani wakho? Akumsize sengizamile ngamisa komunye umama olapha inyanga inyanga because bengisaba ukumisa kubathandazi kuzosuke kuvele ezinye izinto engangidingi mina. So ngimisile kunyanga shuthi bekufanele siqale umuntu oyisangoma noma kumthandazi asitshele ukuthi yini efanele silaphe, yini emgulisa from now. Ngoba odokotela uyile kodokotela abafumana ngalutho. Yebo. So sibone ngazuthi kushuthi mhlawumbe izinto zamabomu kanje asazi. Okay. Bengifisa ukuthi so umngani wakho you've been friends since childhood. Yena ukuthemba ngempilo yakhe mawukuthi uza ngalana wazi ukuthi kubuzwa yena ukuthi acelele kumyeni. Kanti wena uyazi ukuthi ke nandlala uhouse lapho nomyeni wakho. Ihlazo. Iphiki ingane ikhona la eThekwini? Ingane ikhona ihlala nogogo ekhaya eThekwini. Mina ikhona la. So ihlala nogogo. So umngani wakho uyayazi ingane? Uyayazi phela wazi ukuthi umuntu wami engihlala naye ngale angamazi because ngisakathanda ukuza le. So sometimes uma ngabe ngiye ngithathe isithombe nomunye umuntu ngimtshengise as if kube ngazuthi yena umuntu wami. Sukuze But ingane akayiboni mhlawumbe ifana nezakhe ingane. Lucky ayifani nezakhe ifana nami ifana kakhulu nasekhaya. So ayibonakali ike ngahamba na ngivakashele yena usisi. Bezimvakashele sombona ngihamba naye ingane. Ugogo umamezala wakhe usawathi mayibuka lengane wathi hayibo lengane yasicishe ifana nezami kanje ingane. Hayi ingane vele ziyafana. Ngase ngiyabaleka ngiphindanga ngaphindela nengane yami because ugogo wayesiba nezinhloko. Hayi ngiyayizala babukela emakhaya ukuthi kena wasuka la eThekwini waye eMpumalanga ngoba uthola umsebenzi kanti uyokipita nomyeni welo kwamngani wakhe. So namhlanje uzomtshela ukuthi mngani wazolanda indoda yakho iyagula. Asimuze usuthini. Hello? Sawubona njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisa kwa Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Ngiyakwazi ukukhuluma ngathi. Okay, ngifona from uhlelo olithiwa Sikhipha Izimfihlo. Ngihleli nomngani wakho la uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona, ngisacela umlalele. Okay, mama, speaking. Ngiyabonga. Hello darling. Mama, njani? Ngiyaphila njani ngisakwazi? Ngikhona. Ngikhuluma nje ngikhona khona la eThekwini noma ngikutshela ukuthi ngiyeza but kunesimo esibalekile kufanele sisikhulume. Sisithini leso ongimatasa kanjeni? Awuncese asizothatha isikhathi eside. Imfethu ngithi angikhulume la ngibhodle Nkosi yami kunephutha angazi noma kuzothi iphutha noma kuzoba yini kodwa kunesimo engiyenzile futhi ngiyasola ngayo. Like noma lapho ngoba ubuwazi ukuthi ngisebenzela le Mpumalanga ngithi nomyeni wakho usebenzela le Mpumalanga. Sihlangana phi nomyeni wami manje? Phela mina ngizohambile wena eMpumalanga. Like sihlangane endaba kahlahle iqale sisakhona la eThekwini kodwa wena ubungaboni futhi ubungazi. Yabo. So bengithandana nomyeni wakho so besihlala naye ngale eMpumalanga. Uthini? Nebesijola naye ngihlala naye.
Usumakholo bami. Iyana mpela mfethu. Hayi kanjani? Why ufuna indoda yami? Yini ufuna ukudla ngidla khona mina? Why ungafuna ukudla wedwa? Hayi phela awuyazi ukuthi like nami ngeke ngisho ukuthi nami nginecala endodeni yakho nayo vele ibivele ngifuna okay angithi. Okay indaba ila. Njengoba sithi nje sahlala ngale njengoba since ngahamba ngayithi sina 7 years hambile. So sithi nje ngahamba lokhu kwathi ngihleli naye. Sinengane lengane oyaziyo oyitshela ukuthi oyaziyo oyitshela ukuthi boyfriend yami akusiyona yayo eyakhe. Kodwa uNkulunkulu wamawe kodwa yini? Ngiyaxolisa sisi ngiyaxolisa. Njengoba ngisho nje ukuthi kube lelo phutha elenzeki kodwa manje okukhulu ngiyaxolisa mntakama okukhulu engikwenzile okukhulu-ke njengamanje kwenzeka ekufanele sikukhulume manje. Umyeni wakho uyagula. Ayizona umgcine akuyona ingculazi uyi-check-ile ayikho. Angithi wena ugcine December wena bewazi ukuthi uphethwe umkhuhlane neyangithi. Akusiwona umkhuhlane lo omphethe kodwa isifo esikuyena futhi nabodokotela asikho cause kade lele esibhedlela last week so wasaba ukutshela ukuthi ulalisiwe esibhedlela. Manje benginesifiso sokuthi nimlande abuyele ekhaya ngoba manje nami sengizamile ngahluleka ngizamile nokumyisa kumuntu olaphayo. Umuntu olaphayo wayesebenzisa imithi kwaphela endleleni so angahlampa izinto zasekhaya noma khona into eyifuna ukwenza. Kanjani angithi wena wahamba lana wathi ngiyahamba eMpumalanga uhambe ngokumsebenzi kanti ulandela indoda yami. Yabe ngisebenza vele namanje ngisasebenza kodwa manje ngoba isimo sesikanje nkosama singabe sathetha amacala ngiyaxolisa futhi ngizofika ngizoxolisa nakugogo. Anginayo mina imali ngizokusiza ngani? Imali ayiyona inkinga umuntu ogulayo ekufanele alandwe la eMpumalanga noma uzoza kanjani la eThekwini usuke eMpumalanga? Wena uzofika uzomlanda phela ngizokutshela ngizokunika umyeni wakho ona. Hayi ona ubehlala nawe mihla namalanga mina akahlali nawe uhlala nawe. Angithi sengixolisile njengamanje ngimshiye ekusimo esinzima kabi so angazi ukuthi ngenzakalani njengoba ngila. Ngicela ungikhulumele nogogo nkosi yami amlande. Ngiyacela ngoba kungcono ukulanda umuntu ophilayo kunokulanda umuntu ongasasekho ey'nkalweni ezikude kangaka. Ngiyaxolisa mntakama ngiyaxolisa. Ngiyabona sisi ngiyabona iphutha lami libe likhulu kakhulu ngiyabona. Ungixolisele ugogo-ke ngicela ningisize-ke ngizozama ukuhlanganisa imali ngizofaka imali kuwena mase-ke niyagibela nizozomlanda noma imali yemoto ngizoyiqasha imoto straight. Okay ngiyabonga. Uzizwa unjani-ke ngoba usumtshelile? Ayi khona kancane ungathi ngiba nakho ukukhululeka kodwa ngakhululeki kahle uma esasele yedwa ngali. Ngisangafisa ukuthi mhlawumbe ngizoba right uma ngabe sengimbonile usisi sakhuluma naye face to face. Angazi mhlawumbe uyongigwaza mhlawumbe uyongibulala. But mina into engiwayisha yi-1 if-ke na ubhuti besa-right angithi ngaba asikho la. Angaba asikho la. So iqiniso lisekutheni awufuni ukuthi ashonele endlini. Nokuthi afe nje angathanda ukuthi. Indlu enihlala kuyona kaba. Wafika wazohlala kweyami. So eyakho. Eyami le yahleli kuyona la emqashweni ayaqashe kuwona wawushiya wazohlala nami. So awufuni ukungcolisa indlu yakho. Into kanjalo ba. Sure. So manje ngoba usuzomfakela imali uzoyifaka ngempela? Ayi ngizomfakela nkosi yami ngizomfakela. Kumnandi ukuthi umngane wakhe ekhala kanje. Yabona nami sekubhlungu ngokuphindiwe-ke manje. Because kuningi nami ekhaya ingane abazi ukuthi ingane ekasibari wami.
sekufanele futhi ngiyokhuluma noma nabazali ekhaya ukuthi manje ngingane yabo nakusiyona yalowa muntu nangubaba wami. Yabo. So manje-ke mase bemlandile uzokwenza njani zolokho umcheck-a ngalana noma ukuphela kwayo i-relationship? Njengamanje kuzobe ukuphela if ngifuna ukumcheck-a sengakhuluma nogogo. Abantu besifazane. Usuyidlile wayidla imali. Konke kanti indoda ngadla imali kodwa manje sekubuhlungu manje ngoba indoda isiyagula sekufanele ngiyibuyisele kumnikazi wayo. Naye futhi umnikazi wayo usangasho ukuthi mina oyigulisile yabo. Isangakuthwala. Hey. Hayi ngenhlanhla ayikho Nkosi yami. Uyacabanga ukuthi bekuthiwa ikhona ngabe wena nje umubi manje? Ngabe mina osenkingeni. Uthola ukuthi mhlambe igangela vele emaceleni. Uyacabanga ngizozondwa imindeni eminingi kangaka. Ngoba ngisho ekhaya futhi bangangizonda kakhulu kabi. Kuthiwa yimina ofike nayo, kahle mhlawumbe uyena ofike nayo. Mhlawumbe nayo usizi mhlawumbe unayo kodwa akayibonanga yabo. Yabo, kuningi okungenzeka. Kodwa u7 years uhleli nendoda kamngani wakho. Ihlazo lotho. Yo, hayi. Hayi, siyabonga ukuthi-ke na ukwazile ukufonela umngani wakho umtshele angazashonela ey'ntabeni. Asinde bakithi, asithembe usuzosinda mhlampe nayo umoya wakho usubambelela ukuthi nje aze ekhaya. Afike ekhaya. Uyazi ukuthi namhlanje ula eThekwini akazi ngimshiye nje ngimqashela umuntu ozomgada ngase ngithi angiphuthume. Hayi. Yo, inzima kakhulu lena, asithembe ukuthi ubhuti uzolulama alungise indaba zakhe angashoni nje engayilungisile isitori sakhe. Ashela abantu besifazane bexabana bodwa ngoba nayo ula phakathi. So asithemba ukuthi bazomfica esaphila lapha eMpumalanga bamthathe bambuyise ezengala afika lulame. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.